Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Zimkalele owesilisa oneminyaka engu-30 waseViljoenskroon eFree State ubulale ingane eneminyaka engu-14 ngokuyishaya ngesando kanye nowayeyintombi yakhe ngokumgwaza ngesikhulu isihluku. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphi nakuphi la nibuka khona le video. Uma ngoqala usijoyinele elikhasi, wamukelekile. Igama lami uSibonga Konke wakaNdwandwe, mothanda ungangibiza intatheli ka-YouTube. Ngicela usilandele ku-Instagram @zwide_media. Ukhalelwe ngamasongo kaSigonyela owesilisa oneminyaka engu-30 wase-Free State ubulale owayeyintombi yakhe kanye nengane yayo ngesikhulu isihluku. Ngokusho kokhulumela amaphoyisa uKapteni Molebo Sikhosana, uthe kusolwa ukuthi lo wesilisa wasuka ngethuba zabo 3 ekuseni waya endlini yowayeyintombi yakhe, wafike-ke wagwaza intombi yakhe ngesikhulu isihluku yashona, wabe seshaya nendodana yayo ngesando ekhanda, yabe isishona kanjalo. Ube esebaleka emva kokwenza lesigameko sokubulala umama ngesikhulu isihluku ngokumgwaza kanye nendodana yakhe obezitshela ukuthi eyendoda yakhe le abesethandana nayo. Kube sekufonelwa abezosizo oluphuthumayo, bafica umama oneminyaka engu-34 esevele eseshonile kanye nendodana yakhe eneminyaka engu-14 eshaywe ngesando ekhanda yashona ngesikhulu isihluku. Kubikwa ukuthi icala-ke liyaphenywa lokubulala ngenhloso. UConstable Masilo Moreki uqinisekisile ukuthi umphakathi ukwazele ukubasiza bakwazi ukubamba umsolwa bamboshwa. Kubikwa ukuthi icala lokubulala ngenhloso liyaphenywa. Okhulumela amaphoyisa uConstable Masilo Moreki uqinisekisile ukuthi basizwe ngamalungu omphakathi ukwazi ukubamba umsolo. Kubikwa ukuthi-ke zibe sezimkhalela kanjalo. Kubikwa ukuthi uzovela namhlanje enkantolo eViljoenskroon Magistrate Court ngamacala amabili okubulala abekwe wona. Bafethu, lezi indaba ezibuhlungu kakhulu eyishaqise nabantu abaningi. Mina njengentatheli ya-YouTube sengiphuma kanje, ngizofisa ukwazi ukubhala kwakho ngalolu daba khona lapha kwi-comment section.